Thina sijabulela ukuthi Myeza ubani usekwazi ukuthenga imoto, ubani usephumile emjondolo, usehlala efletini noma usehlala elokishini, usephumile ehostela. Iyona nto esiyijabulelayo nje leyo kuphela. Uma sithi izwe liphathwa abelungu, basiphathe until when? Size sibe nabantu abazokwazi ukuthi yini edingwa yi-South Africa. Angithi la Siyobe uya ngoba sisakubona lokho bhuti ngoba Mayana Myeza. Angithi izwe lalibelungu lalandwa abantu ababe nobuhlakani bokuthi i-South Africa bafuna ibhekephi. Angithi kwenze kanjalo. Yebo, kwenze kanjalo. Njengamanje basekhona yini labo bantu? Abasekho, abekho. Alibuyelela elalikhona-ke, liyobuya lilandwe futhi uma sebekhona abantu abahluzile, ngoba laba bakhona yibona abadayisa ngathi. Ayikho into yase-South Africa engaqedwa iqalwe phansi iyothengwa i-South Africa kubantu abayithatha kuyona. I-South Africa lona zwe lokuqala elangena elangena kwi-load shedding, kodwa amalahle nogesi uphehlwa, amalahle asuka la e-South Africa kuze kuyophehla ugesi. Wake wayicabanga imbangela leyo nto leyo ukuthi yini bhuti? Ithi into thina besingakaze sizenzele ama-power stations ethu. Ama-power station ade khona bekuyilawa ayakhiwe ngesikhathi sobandlululo samabhunu before 94. Ngakho lezi phehlimandla zaye-allocatelwe abantu abangomntakabani, okungabantu abamhlophe in majority. So kule minyaka ke Myeza, Myeza, Myeza. Yes. Myeza. Yebo. Kodwa singakhohlisana. Asisuthini ukukhohliswa abantu basitshele uma befuna bethi ba-upgrade system, befuna ukuthi kube khona indlela abazokwazi ukukhuthuza ngayo abantu. Uyabona nje Myeza, le South Africa usuku nosuku kuhleze kucatshwa ngokuthi abantu bazocindezelwa kanjani. Itimela zikho, amafemu awekho, ayekhona abantu abasebenzi, abantu babesebenza, obaba bebesebenza. Akasekho manje umuntu, bangaka abantu abasebenzayo nje manje, uma kungathiwa ubabale, ngoba bayabaleka phela. Bese ngithi bala abangasebenzi. Bhuti, ngizokutshela into eyisimanga. Umfowethu udrive u-Uber with a PhD. We udokotela kodwa udrive Uber. Wenza i-research, wenza kodwa uyakhompyutha lapha, ukhompyutha nani ematekisini. Enye into, ama-graduate uma ukuthi ukubone asedayisa iy'monto iningi lawo asuka ko-health, humanities, commerce ngokwahlukahlukana kwemikhakha, aphuma e-university ase-wo salesman, into abangaze beyicabanga ngoba ayidingi qualification. Agcwele ko-We Buy Cars ama-graduate. Ama-graduate adayisa ama-iPhone lana ey'nkundleni zokuxhumana online, badayisa ney'washo kungabe nemlotha nayona yonke into ongayicabanga. The whole doctors bake bamatsha baze baye eMaritzburg. Masikhuluma nje nge-unemployment and yonke lento bhuti, uma ukuthi uyayibona, it is man made, i-create-we indoda ethile, hhayi ngoba sinenkinga yamathuba emisebenzi, but izinto ezenziwe ngamabomu lezi amapolitiki. Yabona enye into okukhalwa ngayo, ukube labo Cat Matlala mfethu bebabanika imali ukuthi bakha ama-factories, but ama-factories azosebenza abantu, but imali ephume ngendlela e-wrong kuhulumeni, ngabe siyajabula ukuthi ayi, at least lo Cat unefemu engaka. Uma umuntu ekwazi ukuthola ithenda ka-350 million engezukwenza lutho, isibhedlela sizolutho 1.2 billion, kunomuntu ozovelezelwe nje u-300 200 million kuyena, but leyo mali leyo ayisizi ngisho umuntu oyedwa ngaphandle komndeni wakhe ney'ntombi zakhe. Kunzima kakhulu. Sithe esinye isikhulu saseThekwini namhlanje sithi singifica ngase lapha ngase-YMCA, ngithi mina, "Hawu, kanti nami ngiyahamba, ngiyahamba la." Uthi, "Hhayi, ngize ngizongena la, khona into engizoyi-check-a la, khona enye i-laundry lapha." Ngithi mina, "Hawu, hhayi, kungcono." Uyabona ukuthi siyitshela ukuthi thina sodwa esigcina sigudla kanje, useyishayisa. Kumuntu wenqola, ngithi ukhuluma ubheke kumina, uyishayisa kumuntu eqhuba inqola, uthi hawu, lo muntu uhambelani la ngenqola? Ngithi mina hhayi, kungcono kube kungcono ukushayisa wakulimaza. Uyahleka, uthi yini usho njalo? Ngithi mina hawu, kufanele phela abantu bakithi baphushe iy'nqola. Buka nje, ngithi ugudla la iy'tolo zamakutshukutshu, kodwa ngeke nje uze udlule lapho uyoqoqa labo mama abahleli lapha abashiswa ilanga, abadayisa ama-fruit abo, uthi abangene la beyibona abadayisa ngoba bakithi. Wathi hawu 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 hawu, kanti ngimnawe nje uyangipolitika. Laba webhuti bakhumbula ukuthi bangabantu abamnyama, mase beseyinkingeni bavele bebemnyama kakhulu. That is our politician. Uma eqala nje namhlanje engathiwa khona oboshwayo, into yokuqala akazoyisho uzothi uyacindezelwa ngoba yena emnyama. That who they are, our politicians. And kahle kahle fuze ngabe labantu asisabamukelwe ebhuti emphakathini nje. Kahle kahle fuze ngabe basahambi bezosikhohlisa la ngoba sesiyabazi. Ah, kuyafana nje, uyosho njalo nje makuphela le commission, bonke abantu mhlawumbe bazo-edelwa imoto nga-two, nga-three, abagadwayo ama-VIP. Leyo nto iyakutshela-ke ukuthi uzozwa uyathanda uthanda. Manje bazobopheka kanjani labantu? Ngoba ngezwa kuthiwa omunye wayeseboshwe, boshwa i-intelligence, waboshwa ese-airport, bengekho abantu abamgadayo ngoba kunzima ukufinyelela kuyena. Isikhulu sikahulumeni siboshwe ezinye iy'khulu, kunento esasingavumi ukuyiprocessa ngaphakathi. Wako ukhona nomuntu owakwezwa nje, ngisho kwamanye amazwe, kuthiwa ufike waboshwa esenkantolo phakathi, kwangena amaphoyisa ney'bhamu azogxavuna umuntu enkantolo, ngoba kufika umseshi enkantolo, enkantolo kunamaphoyisa akhona. Ngikhuluma ngale nto eyenzeka kulo muntu ummeli lwayemele icala likaMeyiwa. Leyo nto iyayitshela nje ukuthi Uthe loyo muntu owayelandela into wayelwa nento ayibonayo ukuthi iyamanga, kufunakala egcine kukhashwa yonke into ekhulunywa uyena. Eyi, hey. Kodwa bhuti Mavava, yazi leya I'm so sorry bhuti, siyaku to interject. Uyabona le leyabelungu ukuthi mhlawumbe bengase babuye beze emandleni. Ayi ngeke. Angizwisisi kahle. Hey, bagangile labantu bhuti Mavava. Okudlula Mungaka umnotho, mungaka umnotho okhishwa yibona, mabona bakhipha amabhiliyoni. Mana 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 sesi, bakhipha amabhiliyoni okudlula abantu laba abangawakhipha amabhiliyoni, bawashonisaphi? Ngoba phela kona enzani? Cha, ake sibeke le nto le. Sesithenjiwe, mina ngiyakusakhonda lapho, kodwa la abantu abamhlophe into abayenzayo, uma ngabe kumele akhe umgwaqo and ku-100% wemali uzodla 15 20%, thina masinikwa ithenda kuleyo 100% engisuke ngiwutholile, ngizodla mhlawumbe u-70 or 80% wonke, ngoba ngifuna ukubasela omavava lapha, bese yonke imali lezobe isele 20% ngiyithathe ngiyifake ngalo. Inkinga yethu yileyo, si-greedy. Ehe, lo kuphathwa abantu abamhlophe isho ukuthi iy'ngqondo zethu zi-narrow minded kangakanani, ukuthi kuthi sekuzatshalwaze kangaka ezweni, kwenziwa lokho khona sizifike namhlanje, sesiphinde futhi siyawudedela lo mbuso lo. Phela yabona mina ngize ngisole ngithi kwakhona into eyenzakalayo. Oh, Mhlawumbe kukhuluma siyabusa umthetho igazi. wethu, siyabusa umthetho Cha. wethu. Webhuti, mana mfethu, bhuti Mavava, idemocracy bakhona abantu abamnyama bayithola, yilabo esibabiza ngama-leaders ethu, ama-politicians, ibona abantu aba-enjoya ama-benefit e-beneficiary, ngoba bona ukuboshwa kwabo akufani njengokwakho mfethu. Bona banikwa isikhathi sonke, even nasey'nkantolo, ukuthi bayi-express. Kulokhu kuhlehliswa nangu nje uMalema kuthiwa